Alright, ake sibabukelele ngempela ke babukela njengamanje emakhaya uNkosida MC lo uNkosisi Sibiya umfana ophuma le phansi ejozini kwamhlaba uyalingana ke njengamanje samukela ubaba ngempela ke owenza izinto zenzeke ngempela uma sikhuluma ngomhlaba kaMaskandi uma sikhuluma ngama event amakhulu kaMaskandi ikakhulukazi lapha eNingizimu Afrika lapha eThekwini sikhuluma nobaba uGwazela ubaba umcineka uzomkhumbula kakhulu lapha ngempela kumphucuzeko umcimbi okuyiwona ohlanganisa wonke ama-artist kaMaskandi nokumcimbi futhi oletha ama-artist njengamanje esiwabona enegama elikhulu baba uGwazela kunjani Khawula kithi ngiyabingelela ngiphinde ngibingelele nakubabukeli bakho silapha kwi-Mother of All silethe lapha iphupho lentombazane yakabiyela uZimile kuyasijabulisa ke thina ukubona umuntu wesifazane ekwaze ukuhlanganisa abantu abaningi kangakabayizinkumbi lokho kukhomba kukhomba ukuthi i-contribution ayenzile ekuthuthukiseni umculo lo wesintu ingakanani ingakho ke abantu bengangoZulu emakheni namhlanje wonke umuntu ujabulile umcimbi wentombazane muhle kakhulu okukhulu kunakho konke mhlasimbo okunye kumele sikwenze umsakazo ukubabaza idlozi lakhe lakabiyela ngoba ukuhlanganisa abantu abaningi kangaka zingabi khona ihibe kungabi khona igigaba ezimbi lokho akuwona umuthi akubona futhi umlingo kungamandla nobuhle bedlozi lomuntu ekumele sibe ofakazi ke bakho njoba silana bese siyakutusa idlozi likaMabiyela lihle kakhulu ngoba ubona ukuthi wonke umuntu ujabule kangakanani even nawe bukujabule kangakanani ibhala ebusweni injabulo mhlawumbe baba uGwazela nje ikakhulukazi usuvela wahlala ngempela kuona ama point ebengithi ngifuna ukuthi mhlawumbe sihlale kuona into engifuna ukuthi mhlawumbe ngayithola kuona njengomuntu osonesikhathi eside ukhona endimeni yokwenza ama-event amakhulu njengalawa mhlawumbe ngathi yini i-Mother of All ngempela efike nakho yenza ukuthi ihluke kwamanye ama-event manje njengamanje ngiyabona isasa likhulu kakhulu uma njengamanje ngibheka inkundla igcwele kodwa ama-artist amaningi awangena stage ihluke ngani i-Mother of All kwamanye ama-event ayabe khona kaMaskandi ihluke ngokuthi namhlanje kuyothi kusakusasa nje bakuzobe kuyisonto kunomculi ozobe seyi-owner ezobe sewusomatekisi awukho kumcimbi onjalo lokho kungokwakabiyela kuyaqala endimeni kuwumqondo wakabiyela ukuthi sothi kuhlukana la namhlanje sohlukana sekune-owner entsha sha yebo mfowethu kukhona bengilalela inkulumo laphana ke kaKhuzani Mpungose laphana izolo ikhuluma ngendaba yokuthi yena lo mcimbi njengamanje ubona njengomcimbi omkhulu kakhulu ngoba in 10 years time kuzobe sekunabo osomatekisi abawu10 so lento lena isho lukhulu endimeni kaMaskandi nanokuthi futhi ngonyaka ophelile sayibona yenzeka ngempela kuGatsheni nangempela futhi sayibona iQuantum mhlawumbe singasho ukuthi ngwayilokho izona izinto ezenza ukuthi ngempela abantu abaningi bakholelwe kulo mcimbi asikusho lokho ukuthi nakuthuthuka imboni yomculo kushintsha impilo zabaculi ukuthuthuka kwe-Mother of All kushintsha impilo zabaculi njengoba ubesho kumfoka Mkosi ukuthi eminyakeni eli10 sobe sinama-owner ayi10 azobe khona ukushintsha kweimpilo zababaculi lokho impilo zabaculi ayisibonge kakhulu baba uGwazela sibonge nje nangakhulu mhlawumbe nje siyafisa amazwi okugcina mhlawumbe nje ongawakhuthaza mhlawumbe ongabasho mhlawumbe kubanye mhlawumbe abantu abahleli bemcimbi ukuthi mhlawumbe iyiphi ipattern ebangayisika emcimbini njengale mase sibala kanye nempucuzeko kulula abahleli bemcimbi abeza ngemuva kwethu nabangaphambi kwethu lilodwa ikhambe singabanikeza lona mina ngizobanikeza ifa uma ngabe uhlela umcimbi noma wenza into ehlanganisa abantu enhlizweni yakho nasemoyeni wakho ungabi nento yokuthi wenza lento ukucindezela osibanibani wenza lento ukugcwalisela umuntu othize mawuhlanganisa abantu egameni lakho noma egameni la umculo uhlanganisa abantu kanjena ubothi mawenza into uthi uphusha isifiso sakho uphusha iphupho lakho ungenzi into ukuhlabekisa abantu ngoba into eziningi ubona nemimcimbi ingaphumeleli iyodwa into ilahleke enhlosweni once inhloso yakho yabola no nephupho lakho futhi lizobola into yakho ngeke izibe impumelelo ngoba uNkulunkulu akayihlanganisi nokubola hayi siyabonga kakhulu baba uGwazela amakhulu amazwi akho siyabonga. This is Kosida MC iMashalela TV hlala nami ngihlala nawe kuningi okuzayo. Thank you.